Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubafundisi babutshali nababushelembe abobaba nomama nolusha egameni lenkosi yami Jesu. Ngisukumele ukuzombonga uNkulunkulu ongisizile ngisemkhosini ka21 uqeda izolo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongipha amandla kuningi angisize kukho kulomkhosi. Nenkinga futhi zibe khona zabaningi. Kodwa ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nge-first week of ngiqala umkhosi benginenkinga, ngaba ne-pain la. Mangilala ngo-left cishe kuze kwaba 3 days. Kodwa bengithi uma ngithi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi iyagcina iphelile since nge-first week yomkhosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Okunye ngithanda ukumbonga ngakho kune project ngizothi project ebengiyenza ama-companies ebengiwathinta bekuthi mase ngithinta indaba yama-commission angabasabuya kimi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nge-last day yomkhosi Friday kwakhona inkampani ephendulayo. uNkulunkulu ngambheka nje ukuthi since March ngizama bekuthulile, kodwa usho ukuthi uNkulunkulu bedinga mina ukuthi usukume mina ngisondele kuye. Wayivula ke iminyango. Ngiyamthanda kakhulu ukumbonga uNkulunkulu.